Mkhulu Khehlelezi. Umprofetho Elisha wayethunyiwe emazulwini, wafika naboJohane umbhaphatisi naye wayethunyiwe emazulwini. Morning South Africa, siyanibingelela yonke indawo lapha enikhona. Ndumandumani yadume ezizweni, isihlatha somdlebe nondela mzimba mbetshembetshe mfazwe nombandla. This is Vuma 103. Isikhathi sami njengamanje singikhomba ukuthi it's 10 minutes after 4 o'clock ekseni kumhla ka 23 kuFebruary 2022. Sanibonani emakhaya, sibingelela baseJohannesburg, sibingelele yonke indawo lapho bekhona. Sisho kanjalo sithi okungenzeka kubantu kuyena kuyenzeka. Sisho kanjalo sesingena ekseni laphana ku healing hour, igama lohlelo, igama lami ngudokotela uKhehlelezi Ndumandumane ephinde yadume ezizweni. Isihlatha somdlebe unondela mzimba umbetshembetshe umfazwe nempandla, hliziyo zamadoda ayibomvu, nina basethethe nabasenyimbani mkhonto kwazi igazi, awu ntaba ikhala amanzi, dictionary ndaba zibadidile abantu zabadida zadida ngisho nomndeni. Sanibonani emakhaya lapha nikhona, sibingelele abasalele, sibingelele abavukayo ekseni, sibingelele abazovuka njengamanje bemsebenzi, sibingelele abathandazayo njengamanje. Sithi thina oqalile awusuka madoda, sisho kanjalo impela lapha kwiVuma 103. Kusazoba mnandi njengamanje, sicela uthenge airtime, ngena kwi-app yakho yasebhenki uthenge airtime yakho ngoba kusazoba mnandi. Sanibonani ku Facebook page, siyabona abantu bavukile, siyababona bangena okuyisibusiso sihle. uNkulunkulu azanibusise, God bless you njengamanje. Ngiyakuthanda moyo ingcwele, sho kanjalo ke lapha abantu sebevukile, bevukile ekseni. Siyabona lapha abantu bayangena ngobuningi babo, bayangena bathi good morning my spiritual father usindidlomo, sho kanjalo lapha Sanele Emmanuel uthi amen mkhulu professor, sawubona bhuti. Usho kanjalo naye lapha esengenile ekseni uthi sawubona mkhulu. Nami ngiyasho impela ngithi sawubona. Uyasho lapha ucebile mziyalo uthi amen mkhulu. Thandi Dube uthi amen mkhulu, morning from the state. Usho kanjalo uthi MJSB morning mkhulu, I'm listening to you. Zinhle Zulu uthi morning mkhulu. Mthokozisi Khumalo uthi morning mkhulu. Thandaza good morning uthi Khanyo Mahlase good morning. Mlungi Miyeza uyasho namunye. Siphamandla Makhumalo uthi morning. Amen mkhulu Banabasi. Usho kanjalo omunye naye laphana uthi siyabingelela Zanele Zwane, siyabingelela mkhulu ekseni. Sikhulisiwe morning mkhulu. Unokwanda uthi morning mkhulu. Lebogang usho kanjalo naye uthi morning mkhulu. Bayasho nje abantu sebengenile, ngiyabona sebevukile impela. Awu lamalanga sibaningi impela abangenile abasijoyinayo. Siyazi ukuthi sinabantu abasha abangakaze basilalele ekseni, nabo bayasijoyina ku Facebook page. Siyabonga kakhulu ukuthi the healing hour, sisho kanjalo sizolapha imphefumulo yabantu, sizolapha inhliziyo zabantu. Siyaphambili impela, okungenzeka kubantu kuyena kuyenzeka ekseni. Sisho kanjalo sithi sivuka ngevibe, sivuka ngayo leyo nto ke. Inamba zosithola kuyona ithi 0659337172. Sazolungiselela ukuthenga airtime yakho lapha uzokhumbula ke ukuthi ekseni njalo masingena siyaye sikukhumbuze sikutshela ukuthi ke namhlanje siyohlola lento kade siyenza izolo. We will be doing it kakhulu futhi namhlanje. Sisho kanjalo ukuthi asambi sodwa, ngihamba nayo Khumalo mvoka Mtungu umbulazi all the way from Mtuba. Sisho kanjalo impela sithi thina siyahlola namhlanje. 0659337172. Ikhona indoda eke ngi-approacha laphana izolo emhlanga ngase 14 Chaswethu, wathi indoda amadoda ave ngililalela uhlelo lwakho ekseni, ave lungiphilisa. Ngigulelwa, siyagulela ekhaya, sigulelwa umfowethu osesibhedlela laphana wenza i-operation. Ngathi lalela ndoda amadoda ukuze ngibonise amandla kaKhehlelezi, ngikubonise nje njengoba uthi imiyalezo uyafika kuwena ekseni yasilalela. Ngicela ungenzele ifavor nje ekseni mase ngithi abantu abasenda ama voice note ukwenze lokho. Kungenzeka ukuthi nawe uyagulela isihlobo sakho, ugulela isithanda sakho, ugulela ubaba wakho, ugulela uma wakho, ugulelwa ingane. Ngenzela ifavor ke njengamanje ku 0659337172. Senda nje ivoice note. Umama bengidinga ubaba, bengidinga usisi ozothi can I pray for this show? Ngicela ukuthandazela Khehlelezi, ngicela ukuthandaza ndoda amadoda. Ngidinga umuntu ozothi ngicela ukuthandaza Khehlelezi.
Ngicela ukuthandaza Khehlelezi, ngicela uqinisa idolo ndoda amadoda, ngicela uqinisa abalaleli. Besidinga umuntu ozothi impela can I pray? Sezenzekile izinto izwe selime ngeenyawo. Kodwa ungasuki, hlala ungasuki kuye. Lithi iBhayibheli ungawuhlukumeza umzimba, hlukumeza yonke into, hlukumeza umzimba kodwa usize. Ungayithinti lo mphefumulo. Sithi mashumayela sibe sinobufakazi. Sithi sesithukiwe sebesibeka amagama basibeka konke siyodwa simile. Ngoba silishumayelele lizwi kumnandi kumyubi. Awusuka madoda. Namhlanje enambeni ethi 0861010 0861010 0861010 umuntu ozothi ngicela ukuthandaza. Uvuka ngelinye ilanga ibhalo lithi iBhayibheli wavuka umoya emkhumbini wazamazama umkhumbi uJesu ehleli phakathi. Hayi madoda ningizwa. Uvuka umoya uyazamazama umkhumbi. Bathi mabembuka uJesu phakathi bamthola ukuthi ulele. Bayamnyakazisa bathi ulaleleni umkhumbi uqila. Uyavuka uJesu uthi musana ukuthuka. Kungokwesikhashana lokho kuyadlula mani. Aningizwa mani nize ningathuki. I've been getting calls left and right nama emails. Ngikhuluma ngabantu abangikhathalele, ngikhuluma ngabantu abanami. Abathi masibona kodwa lo moya uvunguza kanjena sicabanga wena ngoba phela umntwana womuntu. Ukuthi wena Khehlelezi ukuphi kodwa ufila kanjani. Nize ningakhathazeki. Lempa kuyona yami kodwa ngekababa uNkulunkulu ezulwini. Hayi aningizwa manje. Vuma sawubona. Sawubona mkhulu. Uyaphila baba? Siyaphila baba, ngiyaphila mkhulu. Danki baba, uthi ucela ukusithandazela, hlala phezu komthandazo Khehle, ungabi mude kakhulu umthandazo wakho nje sikunika iminute. Inkosi. Bawo Tito onekwele. Siyathandaza kusenike. Bonke ukugcina nguwe Nkosi. Ukubana Tito somandla. Uqedile usuku la izolo Tito somandla. Sakusetha nomsuku Nkosi. Makube nguwe Tito somandla ozophinde futhi Nkosi. Ukwazi Tito somandla ukusifundisa ethibeni Tito somandla. Esimane ukuhamba nazo Nkosi ezindleleni Tito somandla. Siyathandaza Nkosi, sithandazela Nkosi nomkhulu wethu Tito somandla. Omana kubeka amabala Tito somandla. Makube nguwe Nkosi ozodlala indima yakho phakathi kwethu Tito somandla naphakathi kwakhe Tito somandla. Uba ngumphiliso wabantu Tito. Uba khona ke nangoku kude kube naphakathi. Amen. Uphile futhi siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise futhi ube nosuku oluhle yezwa. Ngiyabonga mkhulu. Danki sosha. Ngicela ungisendele iWhatsApp njengamanje enambeni ethi 065933 7172. Lapho zothi khona ubhale nje kule voice note yakho uthi siyanqoba. Kumnyama kubomvu mkhulu siyanqoba. Elisho kanjalo nje uthi siyanqoba. Kumnyama kubomvu siyanqoba. Lokhu kungokwesikhashana. Phela mashumayela kumele simukele okuhle siphinde simukele nokubi. Singahlali simukele okuhle kodwa nokubi kumele sikumukele. Aningizwa. Iyale ngihlala nginika njalo abantu mabeshonelwe ngithi thina asimukele nokuhle siphinde simukele nokubi. Siyanqoba. Zosho kanjalo nje nambeni ethi 0659337172 0659337172. This is Buma 103. Ngithanda ngothando lika love, ngiyanithanda. Sibhekela phana ekuhloleni njengamanje. Uthi nje wena kuphela siyanqoba kungokwesikhashana. Noma umbona umngane wakhe sejika ku Facebook ebhala izinto uzungaxwayi. Kungokwasezweni unyakaziso usathana. Ngoba kukhona into ayizwayo. Siyezwakala izigi. Ayikhona madoda nginyathele kwezwakala ezweni. Ziyezwakala izigi zika Khehlelezi. Prophet Mafohla qina face the storms impela kumele makunjena ngibhekane nazo futhi ngoba ngihleli kule position futhi anginyakazi. Landeli ka Khehlelezi namhlanje ngikhuluma nomuntu othi ngiyakholela uKhehlelezi. Mina nawe sesinqobile. Bayeke bakhulume, bayeke basho yonke into. Izigi ziyazwakala. Uma kwenzeka kanjena kusuke khomba impawu zokuthi izigi zizwakele. Sayizwakele izigi mase kwenzeka kanjena. Mina
ungabi sangidabukela mina qhubeka nje uthandaze ukuthi lapha khona kaqhubeka thandaze abisabheke emuva mlaleli weVuma FM siyaphambili lapha siyakhona mina ngithanda ngothando lalavu ngibona abantu beyanda bona isho yethu ikhula kakhulu shokona ukuthi impela sakuzwakele inkosi siyabonga babegameni lamandla babizwi lakho liyamnamandla babizwi lakho liyaphila babekusene enhle kangaka kuzwakela izigi babekusene enhle kangaka kunabantwana bakho abazodideka endleleni babekusene enhle kangaka kunabantwana bakho abathi impela mase bekhulumile thina siyamlandela noJesu Nkosi walandelwa izinto Nkosi akubona bonke ababemthanda namhlanje ngithandazisa abantwana bakho abaseyibhedlela namhlanje ngithandazisa abantwana bakho abasemajele namhlanje ngithandazisa abantwana bakho abazovuka beyofuna imisebenzi wena uyazi Nkosi amandla akho Nkosi wehlisile namhlanje sinobufakazi ngawe Nkosi namhlanje sikhuleka kuwe Nkosi yamakhosi abaqabene Nkosi lamlimshado echithekayo lamlabashonele uNkulunkulu waphakade abantwana bakho abanenzondo einhlizweni zabo lamla Nkosi abanganaka ukuthula Nkosi namhlanje kusena abazohlolelwa uNkulunkulu waphakade abazokhuluma nami Nkosi yehlisa amandla akho Nkosi ngiyawezwa amandla Nkosi yamakhosi ngiyakhuleka Nkosi yamakhosi wafe esiphambanweni wafela izono zethu egameni lika Jesu Nkosi ekseni siyakhuleka Nkosi sikhuzulaka Nkosi izwe lakithi limi ngeinyawo lididekile uNkulunkulu waphakade Jehova ngenelela wena ngalesikhathi sikhulekela inyanya Nkosi zezwe lakithi Nkosi ngenelela Nkosi eksene enhle kangaka kulabantwana abakhalayo Nkosi kulabantwana abaswele uNkulunkulu waphakade intandana abanye bathi ngabe umama wami ukhona ngabe ubaba wami ukhona ngaba kunjene empilweni yami uNkulunkulu mondliwe intandane siyacela Nkosi ekseni ngenelela Nkosi siyakhuleka Jehova nomsa ngidlala ama voice note ngizwe bathini siyanqoba kube isikhashana siyanqoba kube isikhashana Sibonge baba Khehlelezi nako siphinde sitholele ithuba lokuthi siphinde sicele kubaba omdala sigcinile ngaphansi sakhe isandla kwesibusiso esikhulu ngiyafisa baba ngathi nami ngamkhulekisa namhlanje kube kuyenzeka ngizothola indlela ukuthi ngibe neSM uke ungitshela ukuthi kahle kahle kwenzakalani kepha ngoba ngisagcinile ngaphansi sakhe baba isandla ngiyafisa ngathi ungakhuleka nami Nkosi uNkulunkulu angiphe ubuhlakani kuba ukusikonka ngibusisa ngakho ngikusebenzisa ngokuchule nangendlela eright masithela umusa ekuthena ukuma kancane kusithathele nabantu abadala ngabe ngasekho kodwa ngiyafisa ngathi ngabantwana sisele la ekhaya singavusa le ekhaya la komalume Konyamboza usipha amandla ukuthi konke sikubamba masikuthola sikubusiswa Alright uzokhumbula ukuthi ngomgqibelo ngizobe ngilaphana endaweni yase East London ngiyovula ikhemisi ngokusemthethweni endaweni yase East London East London sukumume ngeenyawo isibusiso uyozwa futhi mangene East London cha isingenile le ndoda mangena kushintsha weather endaweni la ngena khona iyashintsha weather ngiyangena ke East London ngomgqibelo mangisuka laphana ngiyandiza fast ngizobe ngibheke laphana emcimbini omhle kakhulu kaSotobe umamazi uzokhumbula ke uzobembeswa embezwa uyena uSibiya laphana endaweni yaseMlazi ngicabanga ukuthi izobe kwenzeke eMlazi laphana ngobe ngikhona uzokhumbula ukuthi uzothi mangisuka lapho kune event ezobe ikhona laphana eMzo Lifestyle impela ukuphumula iyobe ngakabi nakho eMzo Lifestyle ngizobe ngilaphana eMzo Lifestyle sobe sithi sizobe sine event enkulu kakhulu ekhona bayibonile abantu iphusha kakhulu ku social media sobe sikhona ke laphana hey uthi omunye wayisusa inkulumo emkhulu ashu impela abantu abalandela ibongo zami okoqala kuthiwa inhliziyo zamadoda ayibomvu iphinde ithi number plate yemoto yami ithi ashu uma kuthiwa ashu kukhona umlilo usuke ukhona ngaleso sikhathi ake sizwe le voice note futhi ukuthi uthini lona ngoba kungeke sikhashana mkhulu sikulalele Khehla sikulalele umuntu omdala sohlale nje sikusekela njalo ngazo zonke izinkathi mkhulu noma izinto zingalungi kubheda lapha nalapha nami ngiyafisa ukube kuyakhonakala ngabe uyangihlolela mkhulu ngoba amakhanya ngisempumalanga angibonge ntumandumane
phambili Dr. Khehlelezi phambili Professor asiye emuva sinqoba mkhulu esengitwele ezantsi mase umoya usovumuza kangaka uNkulunkulu wethu esekusho ukuthi sesiyanqoba siyantwele ezantsi mase bekhuluma kangaka sibekubeka amabhala sibexeka siyanqoba phambili Dr. phambili Professor. Mkhulu ngisho njalo ngithi siyanqoba umnyama kubomvu kuyashisa kunefula siyanqoba bafasile siyanqoba. Ngiyabingelele kumkhulu esestudio. Ngiyacela baba. Ngicela Nkosi ungikhulekise. Ngicela ongiphe amandla okwazi ukugcina imali. Ngikwazi ukusiza umndeni wami lapho kushoda khona ngoba okuningi sekuyimina ithemba nakuzo zonke inhlelo engizihlelile empilweni ezizongiphumelelisa. Alright, njengamanje sibhekela phana ekuhloleni. Sibhekela phana ekuhloleni njengamanje inamba ithi ozoyifonela 0861010 Singabheke inzuzo singabheke lutho kodwa nje mawusizakele uzokhumbula ke igama lohlelo sithe healing hour. My time is 27 minutes before the hour of 5. Yes mama kunjani? Ngiyaphila. Sikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma nomama Ngcobo la Adam ngicela umkhulu bangala ubhekele. Mic number 4. Okay. Number 3. Okay. All right. Bingelela baba Khumalo. Uyabingelela baba Khumalo. Yebo ma. Uyazwakala mama? Angimuzwa yini. Bingelela ke mama. Yebo ngizabona baba Khumalo. Yebo mama njani? Njani? Siyaphila. Usacela abantu baba asibhekele umama Ngcobo lo Adam. Mama Ngcobo uthi uma uncwela sikhulekise kakhulu bese ngathi siyakuhlamba into zakhe ayivuma ukuhamba kahle ngathi mina baba kwenze njani wathi uma uncwele ikhonto ehlala kuwe kodwa ibe njengento eyisichitho uqobola khona echitha izinto zakho ngoba wena mama ngisho ebusuku awulali kahle yathi le nkulumo ngizwe umzimba wakho uvuvukala njengomuntu ungathi weqisiwe ngisho enyaweni ngoba likhona ikhanda likubamba bese ngathi mama khona into efuna ukubuya njengento eyisiyezi njengomuntu ongathi angawa phansi ngoba lento ivuka njengento eyisichitho ivala ngisho inhlahla ivala ngisho imali empilweni yakho impilo yakho imile ndawonye ithuli ithe du awuphefumule wegogo ngoba nakho nawo khona. Hayi ngiyafuna baba. Kuyenzeka konke lokho kushoyo. Mama ake ngibuze yazi mangilokwe ubaba Khumalo ekhuluma la ethinta into engathi isiyezi wena mama kukhona into esazokwehlela phakathi kwabantu straight njengomuntu engathi uyawa uzubanje into engathi isifo sokuwa ukhona umuntu emndenini obekufanele bese ngathi uphathwa isifo sokuwa ngoba masilandela mama kunesefungo esenziwa wena kunomntwana okwakufanele ukuthi umtete ngento engathi operation sisiza ngizwa uhlinzwa wathi uNkulunkulu kunomthungo obekufanele ngabe unawo manje masikhuluma wathi uNkulunkulu kunesicupho esenzeka empilweni yakho njengomuntu engathi kwakufanele bese ngathi namanje uphila kabuhlungu ngento engathi umhlabelo njalo kunento engathi uyayilapha esiswini sakho ngoba kunento evuka angathi ufuna ukugijima esiswini sakho wathi uNkulunkulu noma mama uhamba nento elidliswa yeqa phansi awukhulume nami ngizwe mama Ngashinga wakhisha amagosto. isho njalo into mama mawulokwe uthinta into engathi uthi impela sengake ngahlinzwa wangathi khona into engathi iyakhishwe esiswini sami uthi uNkulunkulu noma mama sibuyise futhi lento ngiyezwa mina mangikhuluma nawe yazi ngeke ngabona izitishi ngabona imthungo phakathi esimeni sasesiswini sakho wathi uNkulunkulu khulekisa lo muntu Khehlelezi ngoba unento ozophila ngayo uphile ngento engathi umhlabelo ngaso sonke isikhathi ngoba ngibona uhamba ukhubazeka mama ngoba kwayimanje uhamba njengenkalankala njengomuntu angathi uyakekela kukhona into ebuya kube sengathi yakubamba noma iyakuhlasela emva straight njengomuntu angathi ungazi ukuthi mawuhlala ufuna ukuhlala ufaka isiqamelo uthi noma angihlali ngishona kahle yazi kukhona into esikhubaza iqolo lami awukhulume ngizwe Impela mkhulu kunjalo njengoba ngiye kwashisa la ngemuva uma ngihlala nje ngibona ikhushini kusofa
isho njalo ngetheksini ngathi kuyashisa emhlanje. ngisho njalo mama uthi umoya oyingcwele yazi mangisho ngiyithinta lento uyifakazela ukuthi uyabeka leli cushion uthi umoya oyingcwele angihambe ngiye ekhaya uma ngifika ngifuna isimo into ngathi isihlalo noma usofa othanda kuhlala kuwo wena wathi umoya oyingcwele yazi mangawubamba kodwa ngiuginqe ngubambe nguginqe nguthandazise ikhona into ebithani solid eyenziwe eminyango la enithini nani ngena khona nonke wathi uNkulunkulu kunento ehamba yachelwa wathi umoya oyingcwele wena uke wathi mawuvuka ekseni kwangathi ikhona into ekudidayo njengomuntu engathi yazi kukhona into eyigundane owafanele uvuka uliqoshe eminyango lifile noma kunento eyisilwanyana ezinyoni okwafanele uvuka uyiqoshe unganaki ifile wathi uNkulunkulu ingani ilesikhathi okwakungena into engathi ikufa kuwe angazi mama noma uke wagula walala phansi yini kwangathi uhanjiswa kumuntu yolashwa waphinde wangathi uyasinda futhi waphinde wangathi kunento engathi imedication kadokotela oyidlayo wathi uNkulunkulu ngikubona mina ugula ungasindi awukhulume nami ngizwe Ngiyavuma mkhulu lokho engikuzwayo nje kube kwangiphatha ngathi ufuna ukubatha stroke kubasehlangothini la left ngaya umuntu wangathi uyangisiza manje kunokuvuka mina ke sengingaya ngadla medication before bangenze operation. Lalela ke mama uthi umoya oyingcwele yazi lo muntu oyakuyena ikhona into ebuyayo manje elipage ebhalwayo ekhaya ezulwini ngathi mina yini wathi umoya oyingcwele kukhona umuntu osebenza ngobunyanga aphinda ngathi uyalapha kancane oloke claim ukuthi wena uyamkweleta kunemali ongayiqedanga ukuyikhokha Jesus my Lord uthini kimi wathi uNkulunkulu noma ni kukhona inkulumo ethinta umuntu olaphayo iphinde ithinte wena njengomuntu engaze ngithi mina mawuya kulomuntu mama wakhokha yini waqeda ngoba kunomuntu oloke claim ethi yes vele ngeke uzusinde uphelele ngoba awuqedanga ukungikhokhela ngezwe kuphikiswana efonini uthi wena ingani nje angisindanga kahle ngagcina nami ngiya kudokotela wathi uNkulunkulu lo muntu uyabuya kulandela futhi njengomuntu engaze ngathi yazi imali yami kulo muza niqedanga ukuyikhokha wathi uNkulunkulu yazi ngizusatshiswa mina efonini yazi ngezwe niphikisana nalomuntu wathi uJehova asike silamlele impi ngoba namanje khona into ekulandela njengento engathi isipoke khuluma nami ngizwe mama Hey okukhokha ke lokho naye angimkweleti umuntu engake ngoba ngayisikhathi esincane nje kwangenzela ngoba ngisho ngithi mama wena uyitshela ukuthi wena waqeda yena uthi wena uqedanga kuphikiswana lapho ngamagama uthi angikweleti nje mina imali oyifunile ngakunika yonke wathi umoya oyingcwele yazi kunenye futhi esiphinde ifuneka wathi uNkulunkulu asigeze yazi mama mawuzoza kimi yazi ngathi ungangiphathela lento abathi umanyazini angazi noma uyayazi lento okuthiwa udouble buy yini ungiphathele udouble buy bese ungiphathele umentshisi lo mentshisi mawuzowuthola uthumela umntwana uthenge esitolo ungiphathele izinto zombili bese ungiphathele irazor kunento esizofanele space kwenze yona ngeke ngikucharge lutho mama ufika uthi wangihlolela kwivumo wathi uzongilapha ngizokulapha le back pain yakho okay siyabonga mama vuma sawubona Siyabonga mkhulu siphilele sesikunjani sikhuluma nobani kuphi ngiyakhuluma noThobile Marisbeck Sisithobile Yes yebo sisithobile Marisbeck nangu baba Khumalo Okay sawubona baba Yebo Thobile njani Siyaphila Ya masikhuluma nawe Thobile uthi umoya oyingcwele sikhulekise kakhulu kwesingathi sifuna into engamathuna akini ngoba kukhona izinto ezaboshwa emathuneni kini makudlula abantu yathi lenkulumo kimi ababuya kabi phezulu kwempilo yenu manje lokhu nithini khona izinto zakho ngibona ziyabopheka dadewethu ayivumi ukulunga kahle ngathi nabankosi kwenze njani wathi umoya oyingcwele khona umuntu owashona kabi ekhaya kodwa washona ngento ekugula wathi umoya oyingcwele kodwa okuhambisana nento emthwebulo okuthwebula izinto zeni ngoba izinto zeni zahamba zawuvalwa emathuneni kwaba sengathi ziyafungiswa lapho manje ngibona mawubamba izinto zakho ngezandla ihamba ziyashabalala ayivumi ukulunga kahle awuphefumule nawe ngoba nakho khona hayi impela njalo ikumile ayikho into elungayo manje ke uthi umoya oyingcwele sikhulekise lento kuze kube sengazi ukuthi sifuna ihlabathi ngisho sasolwandle ikhona into esiyibulala emathuneni kini ngoba lo yamuntu uvuka amantini phahla into engamadlozi nina njengamadlozi ingathacushiwe ngoba lo muntu wedlula kabi ngoba kunempi ebamba umndeni wakini wonke uhlukanise phakathi ngathi nababa kwenze njani wathi umoya oyingcwele kanti ukhona umuntu owayiganga ngento engamadlozi ekhaya kodwa ephendula amadlozi ngento eyomkhonto ukuthi indlu yakwenu kube sengathi ngawe esebenzele amadlozi angayisebenzele engasebenzela kwenye indawo manje kube sengathi la ikhanda ngahamba
njengabantu abalandelanayo ngoba uyabona masikhuluma nawe ngibona chitheka igazi ngoba uthi ubongcwele angifuni ingozi yento eyimoto uma ngikhuluma nawe ngathi na baba kwenze njani wathi ubongcwele imile lento iyaphila namanje awuphefumule dadewethu bangakho khona Kona nje especially ngokumgqibelo last week nje ukanti ngithi ngiyajova kwavela iqobo lwayo ngathi ngavele ngiqonde kwimoto nje ngqo but iyabuyela eceleni ukwenze kabili siswami okokuqala ukuze silungise lento yakho uthi umoya engcwele kimi sisi angikusize mangizokusiza la ngifune into eyinjita angazi noma ngikhuluma isizulu esinjani injita noma lelibhayi lezangoma uyangizwa ukuthi ngithine lingathi lifuna ukuba into engathi isimo sento engathi ilo le impangela uyangizwa ukuthi ngithini yebo kunalelibhayi oluphuphe ebusuku mawulele sisiwami wena unabantu abadala njengomuntu angathi kwakufanele ukuthi mawuyohlola kwenye indawo kuthiwe no wena kumele uyothwasa uze wena uthi wena no mani ngizothwasa kanjani ngibe ngabonanga ukuthi kufanele ngiyothwasa apho wathi uNkulunkulu kukhona into sisi ekufuna into engathi kodwa izinkamba wathi umoya engcwele izinto zakho sisi zimile ngoba wena kukhona into ethi hayiza kumanje mawuhleli nabantu lento ikwenza kakhulu mawuhleli nomuntu wesilisa kube sengathi ungambamba ngezakho izandla wathi umoya engcwele ubuswa abantu abadala sebefuna ukusebenza awukhulume nami ngizwe mkhulu iqiniso vele ngivukula-ke ngivukula-ke amabhayi ngiwabona lokugcina bekade ngibone ngathi kuliyelo engani sisi wena mangiloke ngikhuleka la ngesonto ntambama kukhona into eyinyoka oke wayiphupha Jesus kodwa mawukhuluma ngebhayi engathi lifuna uba yelo ngithidwa into engathi inyoka oyiphuphe futhi ebusuku engathi nayo ifuna uba nombala oyelo wathi umoya engcwele vele sewuyafuneka wena ebuthwaseni ngoba ngizwa nomuntu makufanele kubamba kwenza ikhanda yaza ufuni njengomuntu angathi namanje yazi ungavukelwa lulaka ngithidwa ukuthi abantu ohlala nabo manje unolulaka olunzima kakhulu njengomuntu angathi ukubekezela awunako kumele siyolungisa into engathi isimo sento engathi umndiki wasekhaya kubuka baba wakho ngoba kunento esalayo mayile kwethinta lo baba ethinta ngomndeni wakho bekumele nginihlalise phansi ngithi kukhona ingxabano ehamba yabakhona ngoba ukuzwana akukho ekhaya yazi vele nibuyisane nina kube sengathi khona into engathi niyaxolelana kahle kabusha khuluma nami ngizwe mkhulu iqinisile nje sesicele kodwa siyingane sesabikho nje umuntu osinakile yazi ukuthi sinengxabano but angiyazi ukuthi yana zama sisi ukuthi mawuzoza kimi ebese uyafika kimi ebese siyakhulekisela kodwa ufike naleli bhayi ebusuku wathi mawulele waliphupha siyozama ukukhuleka ngalo siswami okay mkhulu ngiyabonga ungafika sisi ngibakhona mina ngomsombuluko ulwesibili ulwesithathu isabatha nangesonto kulawo malanga nje esontweni ngisuke ngikhona futhi ufike siyokwenzela nje mahala okay mkhulu ngiyabonga kakhulu siyabonga siswami ehambi ngedwa ngihamba noKhumalo Tungwa Mbulazi Mashobane awu madoda phansi emtubatuba uyasontisa unebandla unebranch enkulu kakhulu mawusemtubatuba ungapha kaZulu uthi ngiyafisa ukuthi le ndoda nami ngiyivakashele esontweni ubaba uKhumalo hambe nje uzokusiza unakho isikholwa nobunyanga 0861010 uthi anginikhumbuza ubaba uKhumalo ukuthi ukwenza ngoba elana evuma ungabi semfonele sesukile bese uthi baba uKhumalo ngicela ungihlolele efonini cha ngiyacela bafowethu sibe nayo leyo respect mawufuna ukuya kuyena nje uzofona ucela ama direction uzoyidedela inamba yakhe kanti ke sizokhumbula ukuthi njengamanje sibamba umuntu abathu baba umabhena uzokhumbula ukuthi omunye umabhena omunye weyimanager laza laphana elifestyle ozosichazela kabanzi ngoba ngike ngasho ngathi mina kufanele sichazele kunento ezobiyenzeka lapha eMzo Lifestyle Salon ezobiyenzeka ngomhla ka5 kuMarch okufanele sichazele ukuthi kuyobe kwenzekalani baba umabhena siyabingelela kwivuma 103 baba umabhena okay asimtholi lapha na ke basamzama okay basamzama laphana ubaba umabhena sibona ukuthi siyamthola yini laphana ubaba umabhena it seems as if kunenkinga encane ekhona alright
Siyamthola ke. Alright, siyabona siyakuyena manje. Baba Mabhena sawubona. Yebo mkhulu kanjani? Siyaphila Khehle kunjani? Ngiphilile kakhulu. Ngamafishane nje baba ngophandle ukuthi simoshe isikhathi awuchazela abantu ubani wakabani yini i-role oyidlalayo lapha e-lifestyle. Okay, mina igama ngulungile ngwabantuli isibongo bangazi ngoMabhena. I'm a hairstylist, manager at Mzo Lifestyle. Akibiza Mzo Hair and Beauty Salon. Wow, kodide uyimanager lapha eMzo Lifestyle Salon. Usho ukuthi wena uthatha umsebenzi wabantu besifazane. Usho ukuthi yalishaya nje ekhanda uyabahlula abantu abaningi besifazane. Ngokukhulu zongangabazi enwele nayi muhle kakhulu, especially kwi natural hair or podcast eskheli naniyale. Okay. Alright Baba Mabhena, umbuzo oqale nginawo lapha ngicela usitshele kabanzi ngeevent yangomhla ka5 March kuzoba kwenzekalani bhuti? Ngomhla ka5 sibambisene no Soft and Free okuyi-product enkulu eMzansi. Sizobe senza natural hair, sidinga ama-models nama-hair stylist. Sizobe sino-miss esimbiza ngokuthi who wear the crown yaBenzo Lifestyle. It's going to be an ongoing thing together. Futhi izobe ikhona nangonyaka ozayo nangaloya. Ubani othatha umqhele. Mawuthi wena nizobe Miss Beautiful, ukuthi ukhuluma amagama esilungu, Miss Soft and Free yonke leyo nto. Usho ukuthi ke awungitshele lapha ukuthi obani abangenela lo mncintiswano ngoba phela ngathi ke hey into zama slay queen lezo. Obani abangenela lo mncintiswano ngoba ukhona umlaleli njengamanje olalele ekhaya, umama omdala othi ayikhe mina ngeinsuku zami ngangishy modeling. Ikhona impela umama ozobonakala ugogo kazibani ubonakale impela model. Uvumelekile yini ugogo ukuthi naye ubonakale model? Apha ugogo. Ngokuxolisa nje kakhulu. Sibuyele esintini, sibuyele entweni zasemumva. Sithathe i-natural hair bezokuthiwa i-afro. Bantu bayebethi bathanda i-afro hair. So sigxile kakhulu kwi-afro, sifuna umuntu one-natural hair, oney'nwele zakhe nje, othi mina ngiyimina. Ugogo uthi nginey'nwele zami ngiyafuna ukungenela mina esikolweni ngo-1975 ngawina i-modeling namanje ngiyoyiwina futhi niyamvumela yini? Unfortunately, sithatha kwi-age of 18 to the age of 25 years old. Ikhona ingane ezothi mina ngina 15 and ngiyazi ngiyayishaya lento. Manje sengingaze ningivalile ngoba ngina 18, u18 angikafiki nithini lapho? Asikwazi ukuthatha umuntu less than the age of u18 ngoba nendawo kuma-premises asivumelekile ukufaka umuntu under the age of 18 years. Okay, imake ukhona obuzayo la uthi ikhona yini imali ekhokhwayo ukuze ngingenele lo mncintiswano and futhi ikhokha malini? Yebo ikhona imali ekhokhwayo, siye sayireduce ngenxa yokukhala kwabantu ngexabiso sayibeka ku500 ukuze ungenele umncintiswano. Ukhona obuzayo ukuthi okay mina ke ngeke ngiungenele umncintiswano ngifuna ukuzobuka ngoba manithi uMiss Soft and Free impela bazobe bebahle ngifuna ukuzobuka nje ngingena ngemali noma ngingena mahali. Uma ngabe before u3 ntambama, I mean before 3 ntambama bazongena for free, but after that kungenwa ngo50 rand ukuzobuka. Okay, ukhona obuza ukuthi obani ama-artist azobe khona and futhi ke ubani ozokhetha ukuthi ubani owinile uwine kanjani. Angeke yini kube nokuchema ukuthi uchemile uKhehlelezi ngoba uyena okay ubani ozobe ijudge? Lapha emajajini amanye angakazi ukwamemezela nje, but asiwona abantu base-lifestyle, asibona abantu abajwayelene. But ama-artist obani abazonandisa? Ama-artist wethu sinaye u-DJ from Inkakas, u-DJ Pace, sinaye Funky Soul, sinaye u-Dipsy. You can go check on Instagram. Sinaye u-MC wethu okuyobe kuwuMamelo, sinaye u-MC wethu okuyobe ku-DMC. Okay, and then laphana ukhona obuza ukuthi okay sengizwile ukuthi kungenwa ngemali futhi ngiyikhokha kuphi leyo mali? Imali uyikhokha e-reception eMzo Lifestyle. Nini?
from now nje usungakwazi ukuzoyikhokha sesaze ngabe kade kuqalile. And then ukhona obuza uthi okay sengiyikhokhile ke imali yami kwathiwa ngiba nenhlanhla ke ukhetheleza ungigeze kahle ngawina ngiwina ini. Number 1 wethu uwina u5,000 rand, number 2 wethu uwina u3,000 rand, number 3 ogcina uwina u2,500 rand. And then ikhona insizwe eyibuza ukuthi sivumelekile thina siyinsizwa yini ukuthi singenele. Hayi asufakanga abantu besilisa. Okay uyabuza la utha umuntu oyi lesbi oyi kuthiwa yini oyi okay ukhona umuntu okay othi mina ngiyona insizwa kodwa ke uNkulunkulu wangenza ngabukeka njengensizwa kodwa ngiyona insizwa ngiyusisi unyavuma yini. Asinayo problem kulo uma kuukuthi nje uzokwazi ukumitha ama demands e-competition yethu. Abantu abafana noThani abafaka kanje. Hayi siyabafaka uma usunazo lezi zinto esifunayo inwele uzokwazi ukugqoka ngalendlela esidinga ukuthi agqoke ngayo sekukhuluma ijaji. So nami mangathiwa ngiyashintsha njengotha ngishintshe ngithi today I've just decided, you know what guys, I've decided to come and enter the competition, will you allow me? It's not discrimination sokuvumela nje ungene. Yini abantu futhi enye abangayilindela kunina laphana kwi competition nizobanika ukudla kwamahala nizobanika utshwala bamahala, what are you going to give them? Just tell us ukuthi yini nizobanika yona laphana. Nathi ke ngizoyishela emqaleni ifuna ukwenza ama sales i-business asikwazi ukukhipha into zamahala. Okubalulekile nje siyabuyisela emphakathini sicela ama upcoming hairstylists eze azofundiswa uSoft Free ngomhla ka4 kube kuyishayini yama hairstylists for free. Bese sicela ama upcoming designers eze nezinto zawo ngawo umhla ka4 kube kuFriday azotshengisa ukuthi pattern then ngomhla ka5 on an actual day we-event azobe sebagqokisa bonke laba bantu esinabo. What if nginomuntu ohlele ekhaya othi mina ngiyalishaya ikhanda ngiyalishaya strong uthi lo sisi ngicela ukuzonikhombisa nje ukuthi ikhanda lenziwa kanjani without you paying me, will you allow such people? Cela usondele nje sokunikeza ithuba. Ukhona othi ke ngicela ninginike ithuba lokuthi ake nifundele ekhanda lami ninenze mina mahala nizofundela yini kwelakhe ikhanda mahala ningamkhokhisi. Uzobe modela na? Phela ngamodela kanjani ikhanda lami lilimbi ngoba qala ningenza ikhanda bese ngiyamodela. Senza mahala vele amakhanda, siwenza mahala vele labantu abangenele i-competition. Hayi ongangenelanga i-competition othi nje mina ngifuna ukuba muhle. Mfowethu siyabonga kakhulu ukhona njengamanje umuntu obuza lana uthi ngiyafisa ukuza kaKhehlelezi Emzo Lifestyle Salon ngizoyenza ikhanda ngicela ama direction ngicela ukwazi ukuthi ngenza kuphi appointment ngicela nama prizes inamba yakho ungakwazi ukubashiyela abantu ngoba kukhona osisi abathi siyemshadweni this weekend ngine event enkulu ngiyafisa ukuletha umntanami omncane azoyenza ikhanda sicela bashiyele inamba utholakala kuphi mfowethu kuze benza ama appointment bazoyenza ikhanda nokuthi ipage yenu Instagram Facebook nilandela kanjani. Okay mkhulu ngicela ukushiya inamba ezu3 inamba engitholakala kuyona ocingweni nenamba kaWhatsApp because nginenkinga ka yokutholakala kule nenye inamba eyodwa bese kuba inamba yase office la abazothola khona ama directions ku receptionist everything. Ngizoshiya lena u073 ungayima mangasheshi baba 073 94 11161 asiphinde kokugcina 073941174 61 oh 07 imaka uyiphinde 073 94 11161 yes ebese kuba ile nethi 067 298 6596 ukhona ubuza ukuthi ungakwazi yini ukungibhukhela itafula kuyo le number mangiseza usale usungisiza bhuti uMabheni usho kanjalo ukumbhukhela itafula e-lifestyle yes lokudla yebo ngamfaka nje ku receptionist wethu ambhukhele noma ngabe ufonele mina u receptionist wethu ngizobe sengimtshela ukuthi fonile ngicela umfonele back
uzwe wonke ama-details ngoba kuyenzeka ungifonele kanti ngisaqinile. Siyabonga bhuti wami, siyabonga kakhulu ngenxa yesikhathi sethu. That was uMabhena from Emzo Lifestyle Salon. Baba Khumalo mfowethu, sicela unike abantu amanamba akho, bayangihlupha lana abantu bathi sicela amanamba kaBaba Khumalo, simzwile uyahlola kuhle kakhulu, sicela amanamba akhe. 073 454 uthe 454 yes 11 41 asiphinde 073 number kaBaba Khumalo 073 454 11 41. Okay, that was uBaba Khumalo all the way from Mtubatuba on ngaphansi kwebandla isithelo sika Jehova oyinyanga phinde futhi abe umthandazi. Mina nawe ngiyayithetha indawo siyohlangana ngomsombuluko nginithanda ngothando lika love nihlale nje kanjalo nje I love you with all my heart ngothando lika love ngengoma nje mnandi ka Kennedy.